sikhuluma nje namuhla kunamali bakhona akaka imizi, amanye akhishwa yindaba yothando lolu. Namuhla kukhona iy'ntombi ey'saba ngisho ukuphuma phandle zibuka ilanga ngoba zashawa ngesichitho kwathiwa lo ngithethe indoda yami. Base bemshaya ngesichitho okungakuthi uma iphuma phandle kunyakazwa bonke ubuso kuba ngathi ixoxo. Ezansi bafowethu siyabingelela. Cha, yimi umfana wenu, umfana uMehle Nkomo bafowethu. Siyacela uma unga-press subscribe lapho kodwa kokunye ngeke singabongi bafowethu ukuthi sifike endimeni senisithathe nasibeke lapho sesikhona. Asikho ngaphezulu, sancenga nje ingane isakhasa bafowethu. Singekho lapho ngihlabe ngidlulele phambili. Sisendabeni enkulu yothando bafowethu. Uthando selikhipha idumbu emhlabeni. Esikhuluma nje namuhla kunamali bakhona akaka imizi, amanye akhishwa yindaba yothando lolu. Namuhla kukhona iy'ntombi ey'saba ngisho ukuphuma phandle zibuka ilanga ngoba zashawa ngesichitho kwathiwa lo ngithethe indoda yami. Base bemshaya ngesichitho okungakuthi uma iphuma phandle kunyakazwa bonke ubuso kuba ngathi ixoxo. Ngenxa yalo uthando lolu kukhona iy'nsizwa namuhla ey'khiphelana iy'bhamu zakhombana zabekana phansi ngenxa yalo uthando lolu. Kukhona iy'nsizwa namuhla ey'ngasebenzi okwathiwa sivala yonke into sifuna ukubona ukuthi usibani bani uyokuyelungelwe yini emhlabeni. Kukhona abanye abanemizwa engasebenzi namuhla, uyabona? Imizwa yabo ayisebenzi hlangana nentombazane bebambane kanjani kube njani njani kodwa imizwa yabo ivele ithule ithi du ayisebenzi. Ingenxa yani wavalwa kulolu thando wayesuka kulo aseyavalwa kwathiwa hhayi usibani bani suke siy'bona ukuthi emhlabeni uyophinde ehlangana nentombazane. Khuluma nje namuhla kunemizi efile engasayindawo ngenxa yalo uthando lolu. Kodwa-ke singazi noma uthando oluqhamuke ngoba sekuvela thina seliphenduka impi, uyabona? Okungakuthi nje namuhla khona imizi engakhulumisani egcekeni ingenxa yalo uthando ukuthi kwamele wagana ubhuti omdala wafendelwa umakoti wakhe wasey'bona ukuthi usengaphezu kwey'nto zonke. Kwakukuhle njalo kuqala ukuwuthanda kwakha imizi futhi kuthiwa ikhule phambili kodwa namuhla leyo mizi isihlukene, uyabona? So-ke ngelinye ilanga ithi enye insizwa ekhulile nje kithi ithi bafana bami sisakhula nje ithi ngiyanifisela ukuthi uma seningana usathi ningakhetha kahle nithole abafazi abayoqonda ubunini, nithole amakhosikazi ayoqonda ubunina namakini lapho enizala khona beqonde nje nesimo senhlalo sangakini ukuthi ningabafana basemakhaya, uyabona? Ithi masikhuluma ikhuluma ngenye intombi, ikhuluma ngenye insizwa, ikhuluma ngenye insizwa yahlangana nenye intombazane engaboni emehlweni. Uthi le nsizwa yahlangana nale ntombazane lena ingaboni ukuthi akaboni emehlweni lo. Uthi bahlala nje lapha emotweni baxoxa. Uthi sekufika lapho khona imoto eyehlisa khona ithi yasithi le ntombi ngicela ukubuza sesifikile nesitobhini esithize silethe le nsizwa. Hhayi sesifikile khona. Sithi le ntombi-ke cela ungibamba lapha ngingawi. Useyabuza lo ukuthi awukwazi yini ukuhamba? Uthi hhayi ngoba ngingakwazi ukuhamba angiboni emehlweni kodwa ngizothi uma ngehla lapha bese kuba khona ongihlangabezayo, uyabona? Le nsizwa lena-ke yehle nale ntombi befikela phansi imlindise lo muntu. Baxoxa bayaxoxa bayaxoxa bayaxoxa. Le nsizwa lena nje yazizwa iyikhonza le ntombazane, yazizwa ngathi iyayithanda le ntombazane, uyabona? Kwase kufika lo owayezolanda le ntombazane wasethi usibani bani sihlale naye la emotweni saxoxa okuningi kakhulu naye, ngiyacela ukuthi ungiphe inamba lapho engizokwazi ukuthi ngithole khona yena. Wase eyayikhipha inamba lo wayezomlanda, mayikhipha le namba lena baxoxa nje wase kube umuntu ofonayo em-check-a impilo ukuthi kunjani, yabona? Wamkhuthalela nje, uyabona? Ngelinye ilanga efika emvakashele, ngelinye ilanga ecela ukuhamba naye edolobheni. Isimanga-ke esikhulu nakho sonke ukuthi uma ehamba naye edolobheni kwakumphoqa ukuthi akambambe ngesandla ngoba akaboni lo muntu emehlweni. Kanti le nto nje lokhu beyenza kanje kutshaleke uthando kule nsizwa nakule ntombi kutshaleke uthando. Iyaqala ukuthola umuntu
oyikhuthalela ngale ndlela, asisho ukuthi yayinganakiwe ekhaya kubo noma kwakunjani, kodwa babeyinakile kodwa ukuyiphatha kwakhe kwakungekho ezingeni eliphezulu kangangokuthi njengalokhu esikuthola kule nsizwa le. So bagcine nje babantu bathandana, yabona. Kwathi izashelo ezazikhona le nsizwa lena ngiyakhumbula nje mayixoxa ubaba ukuthi yagcina sewumuntu engasayinaki, ingasanandaba nje. Amehlo ayo nenhliziyo yayo nakho konke okwayo yase ikuthatha ikubhekise kule ntombazane le yayingaboni emehlweni, kodwa isizizwa ukuthi iyayithanda. Bangena kule ndlela yothando lena noma bephumile behamba nje lapho bebehambe khona bencebeleka. Le nsizwa yayikubona bonke ubukhazikhazi ukuthi namuhla kade sisendaweni ethize, eyi ave iyinhle le ndawo. Kodwa le ntombi le yayingakuboni konke lokho bukhazikhazi ngoba vele emehlweni yayingaboni, yayingakaze ibone. Sixoxela lo baba njalo ikhuluma ngathi ukuthi uma sesikhetha sesingakhetha amakhosikazi oyosazi ukuthi kukho konke esobe sikwenza phambi kwani neqiniso ebesenzela khona nawo akwazi ukulibonga lelo qiniso ngelinye ilanga, asenzele iqiniso njengale nsizwa le yenza iqiniso. Kusethi-ke bephume zonke nje iy'ndawo kube mnandi kube nje kuthiwa bekumnandi namuhla sithandwa sami, eyi sihambe soshona endaweni ethize. Lona akanandaba nakho konke lokho, akanandaba nakho kakhulu ukuthi uyamthanda, ujabuliswa ukuzwa leli zwi lomuntu akamthandayo. Ujabulisa nje nangendlela akamuzi embamba ngayo ukuthi hawu, ngaze ngazizwa ngigonwa ngakhumbula ngisayingane. Into ekade wayigcina ngoba phela akaboni emehlweni, akekho umuntu onesikhathi sakhe ngaleyo ndlela. Uma beqhubeka le nto yothando kube mnandi kube njeyana, noma yikuphi lapho abahamba khona le nsizwa noma ihlangana nabantu ehlangana nabo nasendaweni nje nabangani bayo, yagcina isibatshela ukuthi hhayi, mina ngithandana nosibanibani. Bebuze usibanibani ukuthi hawu lo ongaboni emehlweni ukuthi ehhe yena impela uthi uphila mpiloni nayo yini emnandi, uthi ngithanda iqiniso lakhe kuye, yabona. Le nsizwa ayisho njalo yathi ngithanda iqiniso lakhe kimi, akafani nabanye abantu, akenzi njengabanye abantu, akenzi ezinye iy'ntombi engahlangana nazo phambilini nebengisay'shelayo, yabona. So ngithanda lelo qiniso-ke kuye ukuthi enhliziyweni yami naphambi kwami ngiyalibona iqiniso, uyabona. Isho njalo insizwa. Kugcine nje ingasanakwa indaba yabo, siyazi ukuthi asibanibani uthandana nobani futhi bajabule indlela abajabule ngayo ukuthi kanjani akekho oyixakayo, yabona. Bonke abantu baba bazi isimanga nje kwagcine sekuyinto ejwayelekile endaweni sebeyazi ukuthi hhayi mfowethu asibanibani uthandana nentombazane engaboni emehlweni, uyabo. Noma yikuphi la bahamba khona, noma yikuphi uma-introduce-a nje ethi hhayi uyena lo engibambisane naye othandweni lo. Kwahamba isikhathi-ke nabazali bale nsizwa bagcine sebeba nankinga nje ngoba sebebona ukuthi hhayi vele lo muntu uyamthanda, uyabona. So ukwazi kwaba into ejwayeleke, kuyenzeka abazali kwesinye isikhathi utholukuthi bakubonela intombi ethizeni bese ubona enye, nale nsizwa kwaba njalo kuyo, yakubonela nje le ntombi le, yaphumela yayibhekela eceleni, yaba ney'zathu zayo futhi eyay'sho ukuthi hhayi ngikhetha usibanibani ngoba ngiyalibona iqiniso, uyabona. Kuhamba isikhathi bethandana le ntombi lena, kwathi ngelinye ilanga le ntombazane yasincoma, njalo yayijwayele ukumncoma nje ukuthi hhayi ngiyabonga ize ithakazele insizwa ukuthi ngiyabonga emhlabeni ngiyaqala ukuzizwa ngale ndlela engizizwa ngayo, ngiyaqala ukuzizwa ngibaluleka nje kumuntu, yabona. Ngoba awukhathali mina noma ngabe yinini uma ngisuke ngikudinga noma kuthiwa ngiphathekile kahle kodwa uyasondela eduze, kusho le ntombi engaboni incoma le nsizwa le. Kuthi nje lokho nje ongenzela khona kimi kukhulu kukodwa, yabo, incoma le ntombi. Kusethi-ke ngelinye ilanga futhi ephinde edlulisa zona lezi iy'ncomo lezi, ithi ngiyabonga soka lami, ngiyabonga wangenza umuntu nginganathemba, nginganalutho, nginje, kodwa wakhetha ukuphumela obala izwe libuka, wakhetha mina, yabona. Zikhona iy'ntombi lapha ngaphandle ezinye kodwa wakhetha mina. Ngakho konke lokhu kukodwa ngiyabonga. Isithi le ntombi kodwa iyodwa into engiyicelayo manje ongifuna ungisize kuyo, angazi noma uzoba nawo amandla ukuthi ungisize. Ithi le nsizwa isho ngokukhulu nje ukukhululeka,
ngoba phela yayazi ukuthi noma bekuthiwa yini ebidele le ntombi bekwazi ukuthi iyenze, yabona? Noma kuthiwa bekuthatha isikhathi okunye kodwa begcina ikwenzile. Isithi-ke ngiyafisa ngelinye ilanga nami ngike ngizwe abantu bekhuluma ngelanga, kuthiwa ilanga lamuhla lihle, bekhulume nangonyezi ebusuku kuthiwa unyezi wanamuhla uphume wonke muhle. Kodwa zonke lezi zinto abakhuluma ngazo angizazi, angizange ngiy'bone sithandwa sami, ngike ngizwe abantu bexoxa, yabona? Manje-ke ngiyafisa nami ngelinye ilanga ukuyibona inhlamvu yelanga. Ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi lezi ndawo zonke ezinhle okukhulume ngazo ukuthi zinhle phambi kwamehlo ethu esisuke siy'hambile, ngeke ngiy'bone nami ngoba angizange ngiy'bone sithandwa sami, ukuthi injabulo yami nje iyodwa ilapho kuphela manje, ilokho kuphela esengikufisa, uyabona? Ngikhuluma ngomuntu mina owenzelwe iqiniso, le nsizwa yakhetha bonke abantu ababekhona, iy'ntombi zonke ezazikhona, ezazizinhle zinje zimi kahle, zibomvu zicwebezela zinjeyana, kodwa yayishiya yakhetha le ntombi. Kodwa yona le ntombi le isinikeziwe uthando yanikezwa konke, isaze nesinye isicelo futhi ngaphezulu. Ayizange ngicabange ukuthi zikhona iy'ntombi ezinhle ey'khethiwe ey'nayo yonke into ey'phelele, ey'namehlo ey'hambayo, kodwa ayizange ngicabange lokho ukuthi eyi usibanibani kukhulu esengenzele khona emhlabeni. Lokhu esengikucela kuye akungangaye okomdali, uyabona? Sengingaphezulu kwakhe naye, kodwa ayicabanganga ngalokho le ntombi, uyabona? Yazi ukuthi ngoba isoka lami lokho konke engikufuna kulo ngizokuthola, angiphinde ngifune ukuthi ngifuna ukubona inhlamvu yelanga. Yasho njalo le ntombi ithi ngicela ukubona inhlamvu yelanga, nami angizange ngiyibone. Yajula le nsizwa yacabanga ukuthi le nto izoyenza njani, izomisa kanjani. Futhi-ke bekhuluma lokhu kukhuluma le nsizwa yathula isikhathi, yasibuza le ntombi ukuthi usekhona yini na? Yathi hhayi ngikhona. Yasithi bengithi awusekho, yasithi hhayi ukuthi ngithule ngiyacabanga ngoba ngiyakuthanda, ngakuthembisa ukuthi kukho konke futhi okufunayo nizokusondezela khona eduze ngiyokwenzela khona. Ngiyacabanga ukuthi lokhu ngizokusiza kanjani kukho. Yasithi le ntombi uma kungaphezulu kwamandla akho ayikho inkinga shona kusemanje, uyabona? Ukuze ngazi nami enhlizweni yami ukuthi shuthi ngeke ngiyibone inhlamvu yelanga ngoba amathemba ami onke alele kuwe manje ukuthi ukuze ngikwazi ukubona inhlamvu yelanga. Akekho umuntu engeke ngikhulume naye le ndaba, akekho nomuntu ongeke ngibone ukuthi engangilekelela kule nto ngaphandle kwakho kuphela. Yasithi le nsizwa cha kulungile, ngizake ngizame ngibone ukuthi kuyenzeka ngizoke ngifune. Yasithi le ntombazane ngiyobonga kakhulu themba lami, amathemba ami onke ungakhohlwa ukuthi alala kuye, aligcizelele leli gama ukuthi amathemba ami onke ungakhohlwa ukuthi alele kuthi ngibone inhlamvu yelanga. Sikhuluma indaba yothando bafowethu, ukuthi luyinto enzima emhlabeni. Abanye abantu bajabuliswa into encane nje, abafuni iy'nto ey'nkulu othandweni, bafuna nje okuncane lokhu. Abanye bajabuliswa ukuba khona kwakho, ukuthi uphetheni, unemali noma awunayo, abanandaba. Ithi le ntombi-ke base behlukana kanjalo insizwa isazohamba iyobona ukuthi yenze njani. Yayithula indebe yayicabanga, yangaxoxela muntu ngoba phela yayibona ukuthi iy'ndaba engaphezulu kwayo futhi nayo ongathi uma wathi uyixoxela omunye umuntu uyothi omunye umuntu, awu manje pho ucabangani? Uyabona ukuthi lo muntu usefuna ukudlala ngawe-ke manje, kwaba indaba yakhe nje. Wahamba wayofuna odokotela ngakubo, kwacaca ukuthi abekho abakwazi ukumsiza, waphinde wathi ukudlulela ibangana, nakhona futhi wangasizakala. Wase ebuya eza kule ntombi le wathi, eyi sithandwa sami, bengifisa impela ukukusiza kodwa manje kukhomba ukuthi ngathi asisizakali. Sengiyile odokotela bangakithi abakwazanga ukungisiza, ngadlulela phambili kwabanye nakhona abakwazi ukungisiza. Yasibuza umbuzo le ntokazi ukuthi ngakho konke lokhu okushoyo nongichazela khona, kuchaza ukuthi mina ngeke ngiyibone inhlamvu yelanga. Lokhu kuhle esekubona uwena kuchaza ukuthi mina ngeke ngisakubona yini, uyabona? Isho njalo le ntombazi yathi lokhu kuhle osukubonile kuchaza ukuthi mina ngeke ngikubone yini. Ngiy'tshele lokho khona enhlizweni yami ukuthi cha, ngeke ngikubone, sengiyoze ngife ngingasakubonanga. La magama ahlala kabi kule nsizwa yasithi hhayi, angisho nje angisazoqhubeka ngizame
Kodwa emva kwalapho nje kulezi iy'mpendulo eyabuya nazo le nsizwa isimo asibanga sihle phakathi kwabo, uyabona? Ayibange saba nakho ukujabula kakhulu le ntombazane, yabona? Yayinakho ngaphambilini. Kodwa-ke le nsizwa yadlulela phambili. Ngiyakhumbula ukuthi lo baba uma esho le ndaba uthi khona lapho khona le nsizwa yathi njengoba ngisebenza nje emsebenzini khona lapho basathe khona umsebenzi bacela ngiyobabhekela wona, ngizothi ukuhamba isikhashana esincane, kodwa-ke lapho engiyakhona ngizoyenza indlela yokuthi sixhumane sithintane, ngeke kube nzima. Ngizozama ukwenza indlela yokuthi ekuseni uma ngivuka ngiyakubheka nantambama ngiyakubheka. Yajabula intombazane ukuthi nje uyazisina nokuthi uthe uzoyibheka. Uthi-ke ihamba le nsizwa, kanti ngoba ihamba nje isizwile ngabanye odokotela ukuthi khona udokotela abangayisiza. Uthi yafika kulabo odokotela yafika yachaza udaba layo yathi nginomuntu wami lapho engimthanda kakhulu. Babuza odokotela ukuthi muphi, wathi awusele emakhaya inkinga akaboni emehlweni. Base bethi manje khona lapho uzokwenzani, ufuna sikusiza ngani? Uthi unesicelo esisodwa angicele sona lo muntu wami engimthandayo. Uthe nayo siyafisa manje ukubona inhlamvu yelanga. Lokho buhle kuthiwa kukhona emhlabeni uyafisa ukubona naye. Nalo nyezi ubusuku ekukhulunywa ngawo uyafisa ukuwubona naye. Nale mfula ehlezi ibatshwaza emihla kangaka, imvelo ehlezi ibatshwaza uyafisa ukuyibona naye. Manje leyo nto engibeke lapho ukuthi ngifisa ukwenza umuntu wami ukuthi naye ayibone inhlamvu yelanga. Ethi le nsizwa bangilalisa bangibhekisa phezulu. Oh, ithi le nsizwa lena kuqalanga lapho, ithi le nsizwa lena bathi odokotela hhayi, usuku olukhona esingakwazi ukusiza ngalo yilolu nalolu nalolu nalolu. Uyofika naye lo muntu wakho lona sifike sikusize. Bese belikhipha usuku, yasibuyela emuva le nsizwa lena yasibuyela kumuntu yasithi hhayi sengihambe ngabuya lapho kade ngikhona, kahle kahle bangayilowo msebenzi bengihamba ngifuna indaba yokwakhe yokusizakala ukuthi ufuna ukubona nayo inhlamvu yelanga. Uthi-ke base belikuphuyipha usuku ukuthi hhayi ngosuku oluthize uzoyibona inhlamvu yelanga. Uzofika lapha sifike sikwenze wonke umsebenzi bese sithatha amehlo akho siwabeke kulo muntu wakho. Yajabula kakhulu intombazane ngoba nosuku yasilazi, yasilokhu ibuka nje iy'nsuku icabanga iy'nsuku ukuthi hhayi nakhu silala siyavuka, silala siyavuka, lase lifika usuku lokugcina bahamba. Uma behamba bayakhona, ithi le nsizwa bafike balalisa mina ngabheka phezulu, ithi ngayigcina ngilele ngibheke phezulu. Emva kwalapho angazi ukuthi bangijova ngani ngangingasezwa lutho, yabona? Ithi kodwa nje lapho engaphaphama khona angibange ngisazi ukuthi kukhona engikubonayo noma ngibona ngicabanga noma yini eyenzekala kimi, yabona? Kodwa le ntombazane kwahamba isikhathi-ke bayifaka la mehlo lawa ale nsizwa. Bese bayiyalela odokotela bathi ungaphumi ekuseni ungaphumi ekuseni ubuka inhlamvu yelanga. Ubuye ulokhu uwavula kancane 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 amehlo uyogcina usu-right usubona, yabona? Bayiyalela kanjalo, bayiyalela kanjalo le ntombazane le ukuthi hhayi uyogcina usubona, yabona? Uthi-ke meqhutshekwa nalezi nsuku lezi yagcina isikwazi ukubona ukuthi hawu kanti umhlaba muhle kanjena, yabo? Unazo zonke izinto ezinhle. Isithi le nsizwa lena sekuyiyona manje ephendulela ifoni, enikezwa ifoni. Sekuyiyona engasaboni emehlweni, sekuyiyona ephendulela ifoni. Uthi-ke kwenza konke lokho kwenzeka konke lokho, le ntombazane yangabisafona yona yayingaqanga ukufona. Koze kufonele insizwa ukuthi ngicela ukukhuluma nosibanibani bekhulume ijabule ukuthi awusuka lama njani njani. Ithi kodwa le ntombazane lena ayibange saba nakho ukukhuthalela ukubheka le nsizwa njengasekuqaleni. Kwaze kwasuka yona le nsizwa le yakuyo le ntombazane lena ihamba nomnewabo ukuthi mfowethu ngisize ingise kusibanibani ngifuna uyombheka sengimkhumbule. Uthi yathi ifika ithi yathi hawu, ithi ngamuzwa ngephunga ukuthi nangu uphambi kwami manje, yabona? Ngoba ayisamboni sekule nsizwa ngisabona ukuthi ngezwa ngephunga ukuthi nangu usephambi kwami manje. Uthi-ke ngathi hawu sithandwa sami unjani? Uthi ngasho ngangimthakazela.
Futhi yasiphendula le ntombazane sithi, hawu, ubaba lo ongibiza ngesithanda sakhe sithi, hawu mina usangiboni yini? Ithi, hawu, kanti yonke le minyaka bengiphila nawe isikhathi eside kanjakho, isikhathi eside kanje kanti unje? Uwena lo obehlezi ungeqisa imigwaqo yonke zonke lezi ndawo ubunje ngiy'hlaza ngabantu. Yayisho zonke izinto ezimbi le ntombazane ngoba nakhu siyibona emehlweni, yasho zonke izinto ezibi ey'bhekise kule nsizwa. Yakugula le nsizwa yaphatheka kabi, yakhala ngenhliziyo. Yase ithathe umnikazi babuyelise emuva. Isithi uma sefikile kumnewabo ekhaya sebefikile, ithi mfethu ngiyacela ungisize ungibhalele incwadi. Uthi yasibingelela le nsizwa kahle, ithi yasisho ukuthi ngifuna ukukukhumbuza into eyodwa, ukuthi lawa amehlo onawo awami. Uwena owacela ukubona inhlamvu yelanga. Uthi ngase ngithula ngicabanga ukuthi ngizokwenzenjani, ngahamba ngathungatha bonke abantu abangasisiza ngabathola. Ithi lawo mehlo lawo uyazi ukuthi kwalaliswa mina ngabheka phezulu, ukuze ubone wena kwalala mina ngabheka phezulu, wakhishwa amehlo amafaka kuwo. Ithi ngoba usukukhulumile kodwa okungaphakathi kwenhliziyo yakho, nokubonayo ngami ongakuthandi, nothando lolu obesinalo ngaphambili ukuthi awusenalo, kulungile. Angikuphikisi kukho konke kodwa engifisa ukwazi kukodwa nengifisa ukuthi ungenzele khona kukodwa ukuthi lawa amehlo akuwa aphathe kahle ngoba awami akusiwona awakho. Yasho nje lawo magama le nsizwa kule ncwadi yasibonga, yasithi mfowethu zama indlela ukuthi ithumele le ncwadi kusibanibani. Yathumela le ncwadi le nsizwa, impendulo ayizange ibuye. Kodwa lo baba lo ehlangana nathi wayekhuluma ngothando ukuthi singathi mase sithola amakhosikazi anjalo, asithole amakhosikazi ayosiphatha kahle angeze sijike ngey'nsuku zokugcina, ukuthi sekulotsholwe kwenziwa konke, senza zonke izinto esizenzayo sakhandela kwakukuhle, kodwa ekugcineni mese egcine ebukisa ngathi ezweni elihlaza. Kodwa-ke inkinga esina kakhulu, ngiyakubona konke lokho, sinendaba emhlabeni bafowethu eyinkinga kakhulu yothando, yokuthi le ndaba wayenza lo baba njengomzekelo, akasho ukuthi indaba eyenzeka ezweni elithize. Zikhona iy'ndaba ezike zibe imizekelo eminye ukuze kuvulwe abantu amehlo, uyabona? Kodwa le ndaba lena mayexoxa lo baba lona, usuyayibona ukuthi emhlabeni angazi kahle kahle ukuthi kufanele uze wenze njani ukuze yonke into ihambe ngendlela, ube ne-short lapho engikhona ngiyoze ngiyofela khona ngoba sikhuluma nje kukhona bafowethu ngampela abangekho bafethu indaba yothando emhlabeni. Sikhuluma kukhona abantu abaphelelwe imisebenzi ngenxa yendaba yothando, bethi bezama ukunelisa abantu. Kodwa-ke angeke ngishiye lapho namuhla ngesizwa lapha kuma-comment ukuthi kuzothiwani, kodwa khona nje angazi ngenzenjani bantu bakithi, ake sitshengisane uthando sibe neqiniso. Izinto ezinhle ay'pheli emhlabeni, akupheli okuhle emhlabeni kodwa nje kubiza ukuthi isikhathi ukhulu ubuye eceleni uyihlukanise nento ezoyizwa bese uqhubeka nalowo muntu osuke usumkhethile, uyabona? Uhlale kuye nje uzombona ubuyena ngoba uma usaxuba abantu ngeze umbone ubuyena, uyogcina sekufana konke phambi kwakho. Kodwa nje bantu bakithi akube uthando kakhulu esilihambisa phambili, iphele lento yokubulalana sisodwa, iphele lento yey'dumbu, lento yokubulala abantu besifazane, nabantu besifazane bayeke kwenza kabi amadoda, namadoda ayeke kwenza abantu besifazane ngoba namuhla sikhuluma iqiniso nje, ziningi iy'dumbu ey'khona, ziningi izinto ey'khona namuhla esezikhona emhlabeni. Namuhla sikhuluma nje kuney'ngane ey'khona emhlabeni ezazingazi lutho ukubulala komuntu kodwa wamele watshela mfana wami uyise wakho wenza kanje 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 kanje. Ingane yakhula ikhuluma naleyo nto leyo isuke iphindisela kuyise wahamba emhlabeni wadlula ngenxa yesimo esikhona-ke emhlabeni. Kodwa nje angazi bafowethu singathi mesikhetha senze sure ukuthi awubuki ukuthi umuntu unani nani nani, ngena ethandweni ngoba ungena ngeqiniso. Alapho nje amagama uzokhuthazela uthando nokuzofakazela ukuthi lento yothando emhlabeni isingenye indlela bafowethu. So-ke nathi kuyabiza ukuthi siqaphele sibheke konke esingakubheka. Asibonge.